ngibhalele lolu hlelo ngoba ngidinga usizo. Ngahamba ngonyaka othize ngiyofuna amatoho le kwaNdongazaduma eGoli. Ngafike ngaba nenkinga phambili. Mase ngibuya ekhaya usisi omdala ukhanyo akasafuni ukuthi ngibuye ekhaya ngenxa yokuthi ngahamba khona izinto engahamba nazo kwakuningi nje. Kodwa ngizothanda ukuthi abe khona usisi ukuze ngizokwazi ukuthi ngimchazele ukuthi kwenzakalani kahle kahle eGoli ukuze ngihlale isikhathi esingaka. Ayeke ukungixosha ekhaya cause nami ngine-right ukuthi ngibe ekhaya. Mangiphindela-ke ngibone ko-Facebook ukuthi umama akasekho sewashona. Ngebhadi-ke ngambhlokha usisi cause wayesedlile amagqozi ethi angibuye ekhaya kanjani iy'ngane. Ngabona nje ukuthi ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya cause ngahamba ngithi ngiyozama. Manje mase ngibuya ekhaya ngiphethe lutho kade ngangiyaphi. Hhayi, usisi-ke mase kumngcwabo ngifike ekhaya sekushona umama ngibonile lapho ko-Facebook usisi angixoshe asho ukungiqeda angifuna nje ukungibulala nje esithubeni. Athi nje angihambe kuze kulamule ihlobo sithi azivale ihlazo. Uphatheke kanjani-ke usufica usubona ey'nkundleni zokuxhumana uma wakho kuthiwa ushonile, wena ungezwanga nokuthi uyagula ngangigcina mhlawumbe ubonile ukuthi uyagula awuzukwazi ukuthi uhambe ekhaya? Ngiyayisola ngalokho ngesenzo sami cause nami kwafanele ngifike ngibuye ngimlekelele sibambisane biqebhedlela kanjalo kodwa ayikho into esesingayenza sekwenzekile. Usisi wakho uyamblame ngalokho akwenza kuwena noma umblame? Angimblame futhi ngiyamblame. Angimblame ukuthi adinwe cause ngahamba vele ingane wayikhulisa ingane zami kahle wayithanda. Kodwa ngiyamblame akanalo ilungelo ukuthi angixoshe ekhaya. Uma ubenalo lungelo ukuthi angixoshe ekhaya. Yena akasenalo lo lungelo. Angasihlale nje siquvelana abhekele ngibhekele kuze kugcine seku-right kodwa akanalo ilungelo lokuthi angixoshe ekhaya. Ikhaya nami ilami. Kodwa lokuthi angixoshe ekhaya cha. Akawakhanga nayo loya muzi, akalasho i-blocks laloya muzi. Kodwa nje yena nje empilweni yami ungigile ngalendlela yokuthi akazange aze acabange ube le ntombazane ecabange impilo yaseGoli. Yena wakhohlwa imomva, wakhohlwa amathumba akhe, wakhohlwa ukuthi uzele, wakhohlwa nomzali wakhe. Kwakufanele ukuthi mina ngithwale wonke umthwalo fanele ngabe sibambisene nawo kanye naye ngaba ngedwa kwaze kwafika ukuthi umzali azashiya emhlabeni. Ebuyile usisi uthi emngcwabeni wena okhoza idrama. Ngicanisanga nokupostela ukuthi azofihla uma wena. Manje wena futhi wasumxosha futhi emngcwabeni ufuna ngabukhona. Yini ayidatha ukhoza idrama ngoba phela ngicela kwakufa umlinde nifihla uma wena ungalokho nifuna ukubukwa abantu mase niyenza nikwenza emva kwalokho uma uthi khona enizokwenza. Hayi inhliziyo nje yanceda yambona nje akavele kwavuka into ingantukuthelo ngaba nokufuthelana. Ngadinwa kakhulu kumbona kwami. Kwangicasula nje ukumbona kwavuka zonke izilonda. Uyazi ukuthi ingane yakho le ndala sisi ukuthi yacishe yaresho. Kwayimini ogijima koma-police station. Engigijima konsimbini kuba-social worker ngabela ingane yakho. Ngiyakufuna ngikuthola indawo angikwazi ukukuthola. Umsebenzi wami wonke lowo awutholakala indawo wena. Sisi umdala vele. Usisi wakho uyasho uma wakho begula. Uney'ngane eziwu-2 uma wakho uyagula. Uyena umhambise esibhedlela ngoba esho une-cancer. Ngicela ube nama-date ukuthi emise esibhedlela. Uzokwenza kanjani ukuthi ahambe ney'ngane eziwu-2 aye esibhedlela phinde athathe uma wakho ahambe naye esibhedlela? Yini ungakhombisa ukuzehlisa yeza umuntu o-wrong ngoba phela wena u-wrong kodwa manje ufuna ukukhombisa ukuzehlisa. Wayengayifake yodwa icreche ngemali ayenza ekhaya. Imali ayenza ekhaya ikhona imali uyiphathisa ekhaya sisi? Hayi imali yakhe enziwe ekhaya ifa lethu sonke. Inkinga lezi ngane lezi ezincane ezisilama ayikwazi ukuthula. Izona ezikhuluma kakhulu idlule thina noma umuntu eyibona ukuthi cha noma umuntu eyibona ukuthi usephutheni yavulela la nivulela kakhulu emlomeni anikwazi ukuthula kwafane no kwafuna abomuzazi ukuthi uyavulela kwafuna uvale la sisi uvale la ukuze uzohamba kahle ingekho into eshiye ngemumva. Kizoba nengane ngangithe ngifuna ukuzalela ingane mina. Kwafanele uvale la ukuze uzothi uma uhambe lapha endaweni zakho uhamba ukhuleke kahle ungekho umthwalo ngemumva. Umphile ke sisi okay siyamukela siyabonga ukuthi umphile. Sicela umuphe namakhadi eqolo. Ngeke. Yelami iqolo laphuka ngeke. Thatha ingane zakho. Ufuna iqolo noma ufuna ekhaya? Manje le ngane zakho kufanele wena udla imali engane wena. Ufuna iqolo. Uyamuzwa uyayithoba lo muntu ombuza ukuthi ngifunani.
Ikhona ingane ekhuluma nje ithi ufunani uyabuzwa uyayithoba noma lokuhlaza lobuyeyisa Cha lo. ngiyabuza. Ukuhlaza ungambuza ukuthi umuntu uzofunani. Uthi angungidingi ekhaya, ufuna iqolo lengane. Ikona kuphi okufunayo okudingayo kahle kahle kumina. Hayibo.